I like how you snap amabhemu. KumaZungu Nation onke ephelele. Angixolisa madoda ukungena lesikhathi. Bengingenayo network. Engenawo nogesi. Khani ugesi nje uthi ubuya manje. Oh, sengithi mina ugesi usubuyile ngithi mina never that. Ngiyabangena ke manje. So I hope you all are well, you all are good, you all are coping, you all had a beautiful day. Cha selifikile iZungu Nation madoda lokuqina. Share the life to all the Zungu Nation. Ugesi usahamba. Ndoda la eMpumalanga ngazi kwenzakalani mina. Kuvele kube isimanga sesiphihlisa siphohlo ngutshela. Hamba ekseni. Yabona nje ngizobuyela kwelakithi mina manje. Ngiseni kuyawa lapha madoda. Ibiswa yini lento angiyazi. Ngoba intombi yami ikhipha umkhovetsheni yazishisa ngempela. Intombi yami kade ngiphuza ikhokhi la. Sengize ngaphuza 3 yama Coca-Cola madoda namhlanje. Ugcwala amanikela. Buya, hayi ngiyabuya zweni lakithi. Hawu anilela abantu abangaka madoda. Hawu isheni madoda, isheni baphimu. Yiso leso sikhathi sokwenza iphasela noma singenza nje amaphasela amathathu. Sinemba abantu bese siphuma kanje. Why ngirequest manje olokhu njana, D, bani. Ngibe ngeinkunzi. Hayi man. Tell him hi. Hello. You good? Yeah, I'm okay. How are you? I play one and done. Okay. We don't really have people here, but let's play one. Yeah, same. I just opened, so I don't really have smoke. Ayanibona madoda uthi anilele negade umzila. Hawu. Lalela ngoba silele vele sigadeni umzila. Asivele senze lo shune nguthandayo ke. Double tap the screen. Send gift, let's move. Share the live to all the relevant snipers eZungu Nation guys. Wonke snipers eZungu Nation, please do share the live. Abaningi ngibatholanga namhlanje. Omthulo Stibale hawakalele. Lala mhlazinga. How what the fuck? Lo muntu esidlala naye uyasibalekela. Mangithi share the live uyabaleka. Alright asihuphe nomunye. Akunakele madoda. Hobe intombi yami umkhovetsheni yazishisa ngempela. Iyabhetha network yaseMpumalanga madoda. Engibambe ngophongwane engixhaphaza. Pegado él o me quedé pegada yo. Let's go. Do you speak English? ¿Cómo están? Tiene un pocotón de seguidores, mi madre, ¿con quién me metí? Muchacho me puede. Babhemu angifuni nje ukukhuluma naye hayi ngoba ngingayizwa lesingisi. Times 3 madoda. Share the live to all the relevant snipers eZungu Nation. Babizeni bonke. Awunangu akhona. Nangu Ncami, nangu Thuli. Share the live to them guys. Awuthi bagcwale ekhaya man. Kunake on the clock right now guys. Stop the screen. Guys, so please do bear with me. Iyabhetha network yami la ngikhona. So double tap the screen, let's move. Guys niwabuka ama-streaks ethu niyabona maningi kanjani ngicela siwavikele.
ngicela angisazi ukuyithatha leyo ukuthi network guys ngiyayibona nanjoba niyibona there's nothing I can do with it ngisendaweni engayona yami ngiseMpumalanga I'm not in Durban so there's a times 3 coming asambe network yakho kanti ngithini asoke ngibhonyeke futhi network ngiyayibona ukuthi wrong ayikho into engayenza isikhathi senkondlo ihaye phela very simple 1 rose guys to reach the target 1 rose let's reach the target bambi khona lakho ngibambi khona lami angeke sisole ngerose njengamanje nakho ke thank you macham guys there's a times 3 coming everybody please double tap the screen waseMpumalanga ngiseMpumalanga nje kuyimanje hawu uthi lo muntu lona ngiseMpumalanga kuyimanje guys there's a times 3 coming if you have a glove please put your glove on and then let's all move now times 3 uqalile 50 seconds to go put your glove or else let's move with donuts caps and mannequins share the live to all the relevant snipers guys ngiyacela nibabize bafowethu ngiyabadinga ke njengamanje ngoba intombi yami ikhipha umkhovetsheni it's times 3 guys let's move wishisa ngempela it's times 3 let's move asambeni madoda engase lo muntu lona asithumele into esingathanda ukuyithenga umuntu othanda ukuthenga uphuthula endlini assignment bafethu times 3 and the sad part is our times 3 is almost finished. Yeah, let's move guys. Double tap the screen, let's move. Double tap the screen, let's move. Share the live for all the snipers. Thank you so much Kona for a donut guys. I want to so double tap the screen. Gijima idonut nje nkosazana lo mezama ukusnipe enze umgile akwazi ukwenza yes sapita simply enough phathe simply enough phela amastricks madoda niyabona nisa amastricks ayinkunzi kanjani double tap simple 1 minute to go bafowethu let me ngicela senze short we are protecting the streaks share the live to uThuli share the live to akhona Makhathini share the live to all the relevant snipers as a nation anosfollowa nathi zonke singabantu yazi mungaye uthi upepereza nje mawadlala uthi ukudlala mhlawumbe ngingakubona ngofollow uyayipeperezela nje yona lokho utypeile udlala nini uma utype that's the question awonje bedlala abanye be double tap screen wena udlala nini ukusebenzisana isikhathi sama message angeke like ngiyafollowana mina I'm sure they all know ngiyafollowana mina but ngikufollow umudlala la ekhaya Amazon Nation nje onke ngiwafollowa uma enza le mpahla ekuthiwa uplayer la ekhaya nawe player ke ngizokusiya mina bese uyabona Hobe intombi yami ki watch out for a snipe guys asikho safe masilaphana donut quick donut real quick watch out guys watch out aso madoda how what bafethu ishilo kodwa le niyazi madoda ngisho watch out for a snipe i-double tap yakho nje balekile without ukuthi mhlambe having to play a big gift i-double tap iyodwa buka nomuntu sidla kusethu madoda awaphebu hawo ngeke mazumini buka nomuntu lekane kwadleka nje success how probably egg how management sisodela ngibaya longa sita
but asimthi enough ukuthi angiyakwazi ukuthi nayo nokuthi yenzayo indoda asibambana double tap the screen not if ngekho double tap the screen look, that's enough for me. Double tap on the screen. Don't forget to send me or hurt me, guys. Don't forget to send me or hurt me. Ngomitombi yami khiphu mkhovetsheni yazishisa ngempela. Bafethu asihambeni yazi asinyakazi njengamanje. Buka le ngane yenyakazi yawo. Izovela isnipe and bamsendele uhurt me. So let's all try to move, bafethu sibambisane nje. Everybody double tap the screen. Everybody send a relevant gift. Share the lives of all the relevant snipers. Yazi sikhuluma ngo-12 usuku beyamama ilengo zomhlaba. Izilingo double tap the screen, kids. Let's go. I need 4 roses. Bambi khona lakho bambi lami na. 4 roses real quick. And ngiyibonanga yasa. Ngase nami network ngishayile. Nami shaya network madoda. Ngono le phone ngiyibambe ngisondeze kimi madoda. Mhlawumbe kuzoba ngcono. Lo mntwana simpo benenkinga laba fethu. Yo guys, bengamele siluze lama streaks. Yes, yasisoqala phansi ke manje. But ke it's fine. Ayibumbane nje ezungineshini. That's why I don't put no ice in my liquor. Baby, you give me long go. I spend with the money with the drum bundle by bundle. Baby, you give me long go. I spend with the money with the drum bundle by bundle. I was okay, but I know see ya. Only go jump okay, but I know see ya. Guys, time. Yes, sir. Bafethu watch out, sidlala nomuntu oyingozi. Uyasniper ke nimbonile. Let's go. Everybody double tap the screen. Let's move. Ngiyaxolisa bafethu ukufika late kangaka Nkosi yami. Bengingena gesi, ngifucked up nje. Ugesi ubungekho. Nakhona into engenza ngene ku live ngibona abantu belokhu bengisendela ama messages unguphi live, zingisethe ulphi live. Bengingenale ilokhu njani. Yini? Bengena gesi. Yebo. Gesi ubungekho. Times 2 guys, let's move. Let's move, guys. Let's move. Let's try to move. Run. Hey, uyasilawula bafethu umenza kanjena. Aningavuma yanithi ukunqaba. Uyasilawula phela menza kanjena. Let's all play bafethu asibambaniseni asibambaneni bese siya move. Ngifile. Ubulawa yini? What happened? Bafethu she's and it's nice. There's 2 rows bakhona la phela. Akho ke thank you. Put your glove on and then not have bafethu aswadlala ama roses. Playing from nuts upwards. Nakya on a glove akafake glove. Thina abanye let's play donuts, caps, mancans. Let's go. Msono wakho. Oh nice. Ngimenzeni manene before ngimblock. Wonke umuntu la let's report le account ethi yami yashona. Block. Ezinakho uzidliwa. Uyalida lo muntu simiyeka kanjani bafethu? Simiyeka kanjani bafethu? Hayi madoda ngama donuts and caps. Nazi ke donut e1 singaphezulu kuleya muntu. 1 donut nje singaphezulu kwakhe. Yes, sasovela ufaka imali kani. Madoda nakonakala. Namhlanje ngathi uzo receive isibhaxo. Nakonakala madoda. Umthulozi. Bakwenzeni umthulozi wafa uthufile bakwenzeni? Guys, sinenkinga ke nje manje inkinga yethi inkunzi.
Yebo yakubaba. Ubalo ngishaya ngale. Awaliya. Level 40 vele nje kuyinkunzi. Manini ke everybody reports le account ka Yam Junior. Ngifuna nje iblock ngamakhulu amabonga ngifuna ukusheshe ngimblock. Ngifuna sim report ezoblockelwa account ngoba isiphuphu. Try nje. Ya sonke sithi nje pornography and sonke nje sothi nje pornography senze uyasithuka sothi nje pornography. Usinekani imbombo enje namantsentela. Let's all try to double tap the screen bafethu. I'm not the only Let's one move. doing Inadi. Yaza ngazi ukuthi ngempela kuyomiswa kanjani. Lo mfana ngiyafuna yeah guys, let's all try asi report le account yakhe lo mfana lo. Lo mfana lo report le account yakhe block. Thank you so much Bani Mamtolo. Guys, we have a boost yes got ×2. Can somebody do something? Snap boost got ×2. Snap boost. I can only send hearts and gather. I'm failing as case. It's okay. You're my daughter. Hayibo, ubalo. Ish. Wafitla umuntu ngesimshaye lona. Thank you so much guys. Thank you so much to everyone for playing for us, for sharing the obaleka lona iyazi. Bafethu sisibhaqa uthina namhlanje. And angithandi lento lena. Hayibo kwenzakalani? Usende late. Ngihlale ngikukhuza wena. Ngokuthi ukifta late or you send late. Ulate nje Thuli. Ulate mthulost. Uyabona